We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Wangilahla ngino-6 months ngikhulelwe kanti angeke aphinde athole enye ingane. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngingowesifazane owagana esemncane kakhulu. Ngenxa yokuthi ekhaya kwakunomthetho, ubaba kwanele wezwa nje ukuthi ngikhulelwe wangixosha ekhaya wathi angihambe ngiye kwami ngoba sengumfazi. Ngangina 19 years ngaleso sikhathi ngiqeda umatikuletsheni. Uboyfriend yena wayenza u2nd year eVarsity, mina ngisahleli ngingakasitholi isikole. Mangamukela ke kubo kamfana umama wakhona enetafula edolobheni, ubaba wakhona esebenza eshayela ogandaganda. Ngahlala ke kulomuzi nabazali bomfana nabafowabo kanye nodadewabo oyedwa. Emva kwezinyanga nje ezimbili kwahanjiswa izinkomo ezintathu ekhaya kanye nembuzi yokugeza umuzi. Kwakuhle ke ngaqala ngakwazi nokuvakasha ekhaya. Ngoba cha ubaba wayeshaya phansi ngonyawo ethi ngeke ngiphushe isisu emzini wakhe. Ngihlale ke kubo kamfana yena ehlala eResi ubefika mayengaxiniwe umsebenzi wesikole. Ngihleli kahle ke la kubo ngilala nosisi wakhe omncane ekamerweni lethu noGayi. Khona ubhuti omdala ngo3 years kuGayi wami osefundile waqeda usabambe itoho kwenye yamafamasi aphambili. Uyena ke ongiphathela nezinto eziright ezidliwayo kanye namaphilisi wokuthi ingane ibe right esiswini. Mina ngiyabawashela ngiyaba-ayinela kulomuzi ngiyaklina sengingumakoti nje othandwayo kakhulu ngisho ubabezala uyangiphathela okumnandi. Inkinga ke iqale mase ngina 6 months ngithola ukuthi uGayi wami ukipitile eResi, ingakho engasakuthandi ukubuya njalo ekhaya. Ayingakhala ke wabizwa kwazokhulunywa naye, wathi angeke akwazi ukuhlukana nogeli ngoba uyamthanda naye. Ngithi ke mina asihlukane ngoba angeke ngibe nendoda engibhanqayo. Athi ke kulungile but ngizoqhubeka ngihlale kubo ngenxa yengane yakhe, yena uzokwakha iroom lakhe eceleni ngoba ngithi mina angisamdingi eduze kwami. Kube ukuhlukana kwethu ke lokho ngihlale ngikhala ke everyday. Ubhuti omdala kube uyena ke onginakile nongiduduzayo. Njalo mayebuya emsebenzini uza kumina ekamereni sihlale sixoxe angiduduze ebese eya ekamereni lakhe. Vele ke ubhuti omdala ubengenayo intombi eyaziwayo ekhaya. Ube umuntu nje obambabambayo lapha nalaphaya. Kuthi ngelinye ilanga sisahleli nobhuti omdala kumane kudume izulu libanike linethe kube nje yaya. Kuthe kusenjalo kuvele kuhambe nogesi. Kucace ke ukuthi angeke angishiye ngedwa. Ayike sagcina siqabulanile ke nobhuti omdala salala. Cishe kwaze kwakathathu kulobo busuku. Okumangazayo ke akekho owayezisola ngalesi senzo kunalokho sathola ithuba lokwazana kangcono kwakheka nebond. Saba nje nobusuku bonke nokuplana ukuthi sizoyifihla kanjani lento yethu ngoba asizimiselanga ukuyiyeka. Ziqhubeke ke insuku ngase ngitshela umndeni ukuthi usisomncane noma angangabe esangilalisa vele sengijwayele mangiba nenkinga ngizobafonela. Hayi ke bavume nabo bangabi nankinga nalokho engikucelayo. Sesilala nje ndawonye nobhuti omdala kumnandi and ungiphathela okumnandi nengane mayinyakaza sijabule naye saze sayiqamba negama. Mangiya ku-ultrasound ngihamba naye nezimpahla zengane ngangihamba naye ukuyozithenga. Ubaba wengane wayengempela mayekhona usefana nomfowethu nje. Mayekhona ke uselala nobhuti omdala sikhulume nobhuti omdala ku-WhatsApp sivalelisane kube mnandi kube nje yaya. Sisho nokuthi ubuyela nini lo esikoleni siqhubeke nento yethu. Ngoba phela uma engekho kumnandi siyazijolela asiphazanyiswa lutho.
Kwaqhubeka-ke kwaze kwashaya usuku lokuthi ngibelethe, ngasikwa emini ngafonela ubhuti weza ngemoto ayiqashile ngayiswa ekliniki ngabeletha ngabuya. Afike-ke ubaba wengane, ingane iwuyena nje ngqo. Vele-ke bonke bayafana kulo musi. Ayiqambe-ke nobaba wayo igama iqanjwe nasekhaya kodwa sasebenzisa leli elami nobhuti omdala as igama layo lokuqala elayise salenza laba igama layo lesibili. Mase ngiyokwenza isitifiketi sokuzalwa ngahamba nobhuti omdala kwawuyena-ke ofakwa as ubaba wengane. Naye ubhuti omdala usengibhalisile emsebenzini as umama wengane yakhe, wayibhalisa nengane as ingane yakhe. Ekhaya-ke bathi angize khona ngoba ngisaqeda ukubeletha, nangempela-ke ngiye ekhaya. Bayithande ingane ngapha ubhuti omdala uyafika njalo uzosibheka nengane ize isiyamazi. Ithe ingane isina 4 months wathi angibuye phela uyangikhumbula and usefuna ukuzokhokha ekhaya ngibe umfazi wakhe straight. Hayibo ngiqale ngibe novalo ngoba phela akekho umuntu oyaziyo lento yethu. Kodwa-ke ngizitshele ukuthi ngoba siyathandana icebo liyozakha. Ngibuyele-ke khona ngilando uyena futhi usenemoto phela useyimeneja emsebenzini. And wayehambe nathi ngenkathi eyoyilanda leyo moto. Sifike-ke kujatshulwe emzini. First day ngibuyele awuzakhala phakathi kwami nobhuti omdala vele kwa-protection ayisasetshenziswa. And angipreventi ngoba nginalokuthi vele angijoli moso. Kuqhubeke-ke izinyanga siyaheva strong nobhuti omdala. Ithe ingane ina 8 months sengithi ngiyohlela. Mabe ngichecka umchamo, boom, I'm pregnant. Yo, ngagula sisi kwahlwa emini, masiya kwi-ultrasound kuthiwe I'm 2 months pregnant. Lapho ubhuti omdala ujabule usho khona ukuthi uzongishada uzozondla zombili izingane futhi uzowutshela nomndeni. Akafuni nje into ezongihlupha futhi mabakhuluma kakhulu sothola umuzi wethu sibashiye. Ngiwehlise-ke umoya sithi sizothula until aze ahlanganise noma u4 wezinkomo azozisa ekhaya ukuze ubaba angathethi. Kanti nobaba womntwana uzobuyelwa umqondo kulowo mzuzu. Useyabuya uyancenga usetshela nomndeni ukuthi uyazisola ucela bamxolisele kumina. Lapho ingane inebhondi nobhuti omdala iyamkhalela ize iyolala naye ngoba phela isijwayele ukuthi silala ndawonye. Manje lo mayekhona akwenzeki. Ngelinye ilanga kushuthi omunye wobhuti bala ekhaya useyasola. Ambone ephuma endlini yami ekuseni avele amemeze athi, "Hawu bhuti, ekseni kangaka ufunani ekamereni lama wengane kaSibanibani?" Hawu kwaba ukubanjwa kwethu-ke lokho. Hey, ngoba angifanga ngalolo suku angengiphinde ngife. Hayi-ke kuvuke wonke umuntu egcekeni kubatshazwe kuxokozele kube njeyaya. Asho nokuthi ubesola ubaba wakhona but ezitshela ukuthi umdlinzo nje. Athi nje ngaze ngamphoxa engithembile. Kuhlalwe-ke phansi kuxoxwe avele ayithi bhadla ubhuti omdala indaba ukuthi siyathandana futhi ngikhulelwe. Ngina 4 months ngikhulelwe ingane yakhe futhi yena usebekile inkomo ufuna ukungilobola usekhathele ukufihla. Angibuze umama wakhona ukuthi ngizoxabanisa izingane zakhe la ngifuna zibulalane na. Lapho sengiyakhala nje kulowo mzuzu angisakhulumi. Afonelwe-ke ubaba kaBoy kuthiwe akafike kufonelwe noma wami. Bafike-ke after 2 days ikhulunywe le ndaba. Hey, adinwe ubaba kaBoy abe inqaba. Asho nokusho ukuthi angimphumele endlini yakhe. Nangempela-ke ngithuthe ngiye kweyakabhuti. Athi nje akasangifuni nokungibona emagcekeni akubo. Athi-ke ubhuti omdala phela nami ngiwuma wengane yakhe ngeke nje ame ngixoshwe. Adube-ke lo athi nje yena akosophinde abuye la ekhaya wahamba.
Nangempela-ke sasala saqhubeka salobolana kwambeswa kwaze kwashadwa engasabuyi la ekhaya. Akayondli nengane futhi akafoni. Sizwa ngabantu nje ukuthi bayambona ndawana thizeni. Ngagcina ngithole amawele-ke uBoy noGeli, ngaphinda ngathola omunye futhi uGeli. Zagcina sezintathu-ke ezethu ingane plus nale ekabhuti omncane, kushuthi ziwu-4 ingane zethu. Sagcina-ke sithenge nomuzi esilungwini, wangifundisa ubhuti omdala, namhlanje ngiwusonhlalakahle naye ubhuti omdala usewuthishanhloko kwesinye sezikole endaweni. Wagcina esebuyile-ke ubhuti omncane naye useshadile, usebenza kahle benomakoti wakhe. Inkinga abanayo ababatholi abantwana. So usebuyile uthi ucela umfana wakhe. Lapho ingane ayimazi and inebhondi enkulu nobaba wayo omdala, naye uyithanda ukundlula lezi ezethu izingane. Manje-ke sisi ngicela umphakathi wala ekhaya ungibonise ukuthi ngenze njani. Vele akukho lo muntu okomeyamanisa nalengane ngoba ngisho isitifiketi sibiza ubhuti omdala. So inkinga enkulu-ke uyifuna ngodli ingane yakhe, ungithembisa nokuthi uzongiyisa enkantolo. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.